Mina ngikhe ngasho ukuthi kwaba i-turnover enkulu for mina. Angifuni ukuthi kwaba negative, it was positive. Angincoma i-COVID, but yanginikeza i-test ukuthi ngifuna ukuthuthuka noma ngifuna ukuthuthuka, ngiyakwazi ukusurvive. So ngangisemlazi ngathi sathi uvasha ngize ekhaya eShasbrook, bengisemzela eThekwini, nendawo ngiyirana nje emlazi ngiphusha. Uma ngifika ngalana ngifika nje ngakusasa kabi anansi sokuzoba ne-lockdown, asazi nokuthi lockdown into kanjani sonke. So wasale impahla zami zonke, ama-fridge, umbhede, ney'ngubo engishiyile, wasala yonke into emlazi, futhi angaze ngiyeke yilanda. So i-COVID ayidecide ukuvula ikhishi because sasingakwazi ukudijela yonke into ephathene nokuba nabantu ongakwazi ukuyenza eduze kwa, but okwazi ukudesa ukudla yabo. Ngavula i-Easy Bites nomngane wami uMroza e-Aquadine. So ngangizama ukuhlanganisa imali kahle kahle ngoba ingqondo angikwazi ukuhlala kanje. Okay, fast forward qale baqeke izinto. Ngi-approach umjita wabephusha indawo kuthise 130 ama-hours nje awu-2. Ngiyekhona ngisebenze khona ngibaranele car wash ngishisa nyanga. Hayiqale kuvuleke ngihlanganisa hayi ngicommunicate noShebo eseneighborhood uShebo ukuthi ngikwazi ukuphusha ama-Monday khona kwa backstage uCrate Bigs nakhona wangifaka kwaba igash. So kancane kavuleka izinto zathi zavuleka nje kakhulu. So for mina angeke ngithi khona ukuba kwenza mina, but I think ngakwazi ukuveza ama-abilities ami ne-potential kulento yenza nge-lockdown because ngithathanga nje ngento ezongibuyisela emuva, but ngathi no angikwazi ukuhlala ngenze lutho yabo, angeke ngenze something because I had so many ideas engiyenzayo. So from there on akukho ngithi kubi engeke ngahlangabezana nakho. Mina into embi ngiyithatha ngibe positive. So mina nje for mina i-lockdown ingisizile ukuguqukisa impilo yami because ngabuya ngazosebenza ngala, and it was easy for mina imarket la ngabe eThekwini ilikhulu iThekwini, baningi ney'ndawo yabo, sibaningi kakhulu ngala. It was easy, nendawo eseduze uma utravel yabo, uyakwazi ukuthi
udlala endaweni eziwu-4 ngobusuku obubodwa. You're so
Bella, Gigu Bambele Tuze, Yaptandi Bella, Gigu Bambele Tuze, Alzane Galubon, Olchando Lucina, Alzane Galubon, Olchando Lucina. Oh sweet lami lomkhuhlan mina ngiyakuthanda impela. Oh sweet lami lomkhuhlan sondela ngizokubamba ngikubambele duze. Jabulo kusho ukuthi isenalethuba mina feza amaphupho uma kwelala khanya kwalo lethi injabulo lokho kusho ukuthi isenalethuba mina feza amaphupho.
ubona ngiwela phansi laba bayangizola bafuna ubona ngiphela amandla
sound system. Sound system Okay, from activated. i-experience yami besides ukudj Initiating sound ngenze check. i-management, i-artist Preparing and management in a way. initiating bass test. Ngisebenza nama-artist amakhulu, umuntu onengoma edumile. Ngithi hayi ngizokutholela ama-bookings e-KZN, kahle kahle ngisebenza as a booking agent. Initiating treble test. So abanye ngiya-experience kubona ukuthi umuntu once eqala kuyenze kudume Treble test throughout that peak complete. yakho kodwa ungabi nayo imali. Preparing and initiating Ngenxa yokuthi vocals test. i-management yakho oyithathayo abanayo experience. Vocals test. Abazi nokuthi umuntu uma ebhuka Preparing and initiating ethi hayi pan siyabhuka test. njengamanje egoli, Pan test left. akacabanga ukuthi kumele kube ne-transport ama-flights awakhokhela wena, kumele ukhokhelwe abanikazi bendawo Test abakubhukhayo, accommodation, kube khona into ekuthiwa Pan test i-transport leave, right. which means imali yokutravel yapetrol angibekela eceleni, sekube imali ye-booking nanokuthi ukucharger ungenze kudume kodwa ukuthi asikakakwazi like kanje ku-performance yakho, but ingoma yakho it's big, so i-pricing yakho ayingabizi as if uyi-Lady Smith Black Mambazo yabo abantu abasolid kwi-entertainment or u-Black Coffee, but uprice kahle nemali abazokwazi ukuyikhipha ngaho futhi awulimali. At the same time kulowo mali uma ukuthi u-10,000 i-booking kumele u-DJ la uma ukuthi uyacula ahole, uma ukuthi u-DJ wena une-manager ngithi road manager kumele naye ithole imali kuwo lo 10,000, kumele 10,000 lo nidle kona endleleni walelo travel, so kunemali okumele wena ukhokhe ngayo ama-expenses yakho la ohlala khona. Umuntu oshuthayo kumele ube ne-photographer uyikhokhele nayo, so kule mali osala nayo, let's say usala no 5,000, you spend 5,000 for laba abanye abasebenzi bakho, imali yengubo yadinga impahla, ukwazi ukufika uphinde impahla ezodwa kathathu uhlezi nje uma ufika kwi-event u-fresh nomali ukufunde ekhanda. So kuleyo mali osala nayo hambe ebhenki, ukhume nebhenki, thola umuntu wa-finance, kube nemali ebanjwayo every mali engenayo, sothi nje 2,000 rand for every gig yabantu. Ngenyanga uyawathola ama-gig minimum awu-10, so imagine kulama gig awu-10 kubanjwa 2,000 rand if wena ubhukha ngo-10,000 yabo 15, the more futhi inyuka ngoba phela kuhamba isikhathi if uphusha ngempela uzobhukha ngisho nango-25,000 50, so mayithi 50 bekuyini ukuseva u-20,000 ukusave noma u-15 usave yabo ubeke as an investment. Iningi indlela zokusave imali, investor ezinye uyayisave nje for emergency nani, so the more inyuka imali yakho yokubhuka the more nawe ukuthi ayathi ngi-adjust kuma-savings uyibeke leyo mali leyo uthenga ama-property yabo. Mina angafiki kulo level but ngiye ngibonela abantu ebengisebenza nabo ukuthi abanye benza kanjani. Bengisebenza nomlungu Holy Ray, let's understood ukusebenzisa imali yakho ukuthi kuyinto enhlangakanani for ukuthi ukwazi ukuba ne-future. Uyasave, uthenga izinto eziba ne-value eyinyukayo. Yes, you can buy cars but you cannot buy iy'moto ngisho isidingo singa ngoba imoto i-value yakhona inyuka iyehla, but ama-property iyanyuka i-value yama-property ngale ndlela emangalisayo. Even ama-sites uyiphilela njengalokho, and also have a business eceleni. I'm sure there is something onga-investa kuyona, kuningi izinto onga-investa kuzo uthi hayi ngathi ngizile noma for example i-car wash, mhlawumbe into ozokwazi i-understand ngoba kwe-music angithi nawe, or let me invest e-salon yabo. Kuningi indlela ongenza ngazo ukuze ukwazi uku-invest.
Tell me now what I'm doing. Oh, you what I'm doing? What I'm saying? Tell me now. Okay, Si se continue, ekenye ashtropu. Si se continue, abana maputa abawano kise. Omu ezu Jesu zufagi toti, ule zufagi toti, zufagi toti. Where's your mother? Where's your father? Where's your brother? Where's your sister? Hey, where's your future? Americo, Americo, Americo. Where's your mother? Hey, where's your father? Hey, where's your brother? Where's your sister? Hey, where's your future? Americo, Americo, Hey,
Nakusefika maboza, oh bopa bopa bopa, bopinga ne bopa, sibekezelile saposta, manje le pili zokosta, asike chapa maboda, oh bopa bopa bopa, asesifikile bopa, bopinga ne bopa, bopa bopa bopa, sibekezelile saposta, asike chapa maboda, bopa bopa bopa. Coconut, what's in the boss? Let's Nangsela Bush, and Kilo Autumn, Shut Up God. To have my name in my hand. If it's a woman, Melanac, Bonum, Mana Pekazag, to Philip Balenciaga. Coconut, what's in
Lalela